Ayibona izitho enginazo. Ayibona izitho zami. Ngathi ezentombi. Shoda ngesiketi kuphela manje. Hawu, abanye bakhala ngaphansi la osisi. La. Lalela-ke lokhuza. Siphumeni la ey'thweni futhi athi ngiyifihle ngoba nizoze nilona ihlazi. Lalela-ke, nazo ziyavela. Xhamalaza. Phuma ijongozi. Esho lumtshengiseni. Lalela-ke. Ngithi mina under normal circumstances bekungamele engabe uyakusaba ukufa. Bekumele ngabe uyajabula mangabe usuzofa. Bekumele ngabe uyajabula ukuthi wow, sesiyafika leso sikhathi leso la umuntu ezofa khona. Bekumele abe excited ukuthi usazofa, yabo. Manje ke awukho excited ngesizathu sokuthini? Usenamanangananga wabambile. Angithi uyakhumbula ukuthi ikhaya uspiritual, ukuvakasha physical. Ungafika wena uthunye, usuke ekhaya uthunye, uthunye kwenye indawo, mase ufika kuleyo ndawo awusafuni ukubuya. Shuthi lapho it's either wena uhambe wonile ekhaya noma la uthunywe khona ufike wajwayela, yabo, noma ufike wona la uhleli khona usuyasaba ukubuyela emuva. Kukabili makungemfana intombi ngalesi sikhathi ubingelelo changes akasha othi kungenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani, kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya, ungatatazeli, uyabona. Buka ke phela mnganami, lento lena i based kwi logic, lento engikhuluma la, yabo, based kwi logic. Wena ungafike ufunde, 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 bese kumele utestwe, awusafuni ukutestwa. Kanjani? Angithi ula emhlabeni we are taking the lessons, we are taking the lessons, and lama lessons wathathayo ukuze ubone phethu ugraduate-ile, bekumele ngabe uyahamba phela la emhlabeni. Manje kumele ngabe uyahamba, uyadana with umhlaba, ufike udlule lapha kwi-astral, udlulele phambili, ungabuyi uze la, ngoba phela la usufundile. Kusho ukuthini-ke? Kusho ukuthi awufundile-ke enough la, kusenamanangananga obambene nawo la kwamhlaba. Akukho-ke normal ukuthi ungakujabuleli ukufa. In fact, let me rephrase it, ukungakujabuleli ukufa kukukhombisa ngokusobala ukuthi we are not ready, awukakayenzi into oyithunyiwe la, awukakaqedi umsebenzi la, yabo. Kusho lokho, kusho lokho vele. Ngobani?